Emakhaya ke sibingelele bakwethu ngudlozi wakwaMsibi kuMkhondo TV. Njoba ke siza kunena njengamanje sila ke ezingadini ke zakababa uFakude khona ke la eMkhondo Hamene Park eWard 14. Lapha ke sibiza ke ubaba uFakude uthi ke ake sizobona la esebenza khona la izama khona. Uzokhumbula ke mbukele ekhaya ukuthi ke ngingafika kuyo le ndawo mhla kwenzeka ke iphepho nala khona ke iphepho ke zafika ke zashabalalisa ke konke ke ukudla kabafaka lapha ke akulimayo bese ke ekuthengisela ke isizwe. Ubafaka ke usibiza ke namhlanje uthi ke awu sizwe sikaphunga noMageba uyakhala lapha Nkosi yami kwaba ngakwazi ukuthi nje abaluleke isandla ekakhulukazi ke njengoba ke semuntu sothe ukhula nje Nkosi yami seka amadolo siqala kuba nzima nyanyana manje ke inkinga yakhe ukuthi ke ukhala ke ngogandaganda bakithi ngani ngoba indawo ke ikhona nemarket futhi ke ikhona makhuluma ke market ke ngikhuluma ke ngendawo la ke afakela khona ke lezi zipinashi zakhe nombila ke lo asuke ke ewulima ke khona la kodwa ke njeke manje uthola ukuthi ke umsebenzi uyamjaha kufuneka ukuthi ke abe ne production eningi kodwa ngesikhathi ke esejaha iproduction ke ngenxa yobabuningi bomsebenzi ugcina ke mhlawumbe kwesinkathi hamba abe umuntu osegcina ke aphinde futhi ke bese seyagula bese kudinga ukuthi ke ame konke lokho kudala nje ukuthi ngoba ke usebenza ngezandla yonke le ndawo njengoba ke uyibona yispinach amakhabishi umbila nakho konke nje okunye okukhona la uthi ke manje ke uyacela bakithi ukuthi ke awu uma ngabe bekungaba khona ke mhlambe ke noma ke umnyango othile obokade ke ungakwazi ukuthi ke mhlambe ke umelekelele kule ndaba akwazi ukuthi ke athole ke izandla ke ezilula ezizokwazi ukuthi zikemelekelele uthi ke indawo ke inkulu njoba ke ngiveze mina ngiveze nje la kulinywe khona ngani ngoba ukuhamba kuze kushona nje impela lezansi ngakho N2 kusho uzobuka la khona le ndawo isemva kwale ndawo yakwaShembe elapho ngase wetland kusuka emgqoqeni ize izofika la phakathi lo mgqoqo lona ozake la esibhedlela khona la eHarmony ku main road uthi ke unabona nje nakhona lana uyazama nje mhlawumbe anciphisa amakhosti phela naye ukuze uzameke awungisema sentanyanyana bakithi lokho beka isente phezulu kwesente kodwa asoloko akuhlangani uthi ke uyazakhela nani kuzona nale izithombo ke lapha ayibeke khona la ebese ke ikhipha nefaka ke ensimini ezama ke unciphisa ke wona ke amakhosti kodwa nje ke sizokwazi ukuthi ke sikhulume naye emzuzwaneni nje ngoba nguye lo lapha ya sikwazi ukuthi ke sizwe ukuthi uthini ukhala kwakhe njengoba ke nibona ukudla kwakhe kanje ngoba ngingaveza nje ukuthi ke uthi ke kwalimala kakhulu ngesikhathi ke kufika iziphepho wakhala ke esizweni nakuhulumeni ukuthi athole ke usizo kodwa ukugcina engasizakalanga ukuthi nje namanje usacela usaphaphathe ekuthenini ke kodwa Nkosi yami noma bekugandaganda nje omncane kangakanani as long as nje uzokwazi ukuthi ke lo msebenzi wakhe ukuthi kumphumuza kancane ethi wenze ukuthi ke kusheshe ezokwazi ukuthi ke iproduction yakhe ikwazi ukuthi ke ithi ukukhula sizobingelela ubaba ke uFakude ngoba ngiyena ke esise ngaye la bafuna ukuthi sikubingelele sikwamukele uMkhondo TV. Yebo sawubona mnumzane siyavuma. Baba sesilizwe udaba lakho lapho ukuthi silokwalinyelelwa ke ingadi yakho ngezikhukhula lezi ezasekhona ngoDisemba awuzange waphinda wakwazi ukuthi uvuke kodwa nje ke awubangayivila uyatabalasa siyabona nakho kunye kuncane kukhona la kuyavela ukuthi ke nemarket uvele unazo ifana nabo box abo Pick n Pay la ufakela khona iproduction yakho iba incane nalokho soke bekufuna izathu salokho ukuthi wena usebenza ngezandla lapha uthi ke ucela ukuthi ke ongaba nesizo mhlambi amane bakuzame ngogandaganda uzokwazi ukuthi ke usebenze masinyane uzokwazi ukuthi uphakele la uphakela khona. Vele inkinga enkulu kakhulu engidibana nayo njengoba bengisebenza khona bengingafuni ukuphela amandla njengoba wazi ke ngangishaywe ilesa siphepho kodwa ke ngabuye ngasukuma ngasimama manje uyabona ukuthi nangendlela engisukuma ngayo ukusukuma vele unganayo into yokulima njengogandaganda kuyinkinga ngeke usebenzise umuntu alime umhlabathi ngezandla kusasa uzosebenza nobani ukhathele lo muntu so kwaba i-challenge nje enkulu kakhulu kodwa ngoba ubona la nginalamadoda engiwatholile la uyakhumbula nganginabantu abawu6 engangisebenza nabo emva kokushaywa ilesa siphepho baluza umsebenzi ngiphinde ngaqala ke ngathola ezinye insizwa ezingilekelelayo ngokuyimisela ngingakubona ngathi kuhlaza nyana la kule ndawo siyayimisela nje nalamadoda kodwa nje esingacela kakhulu makungabe kukhona nje ongasilekelela ngogandaganda nje ukuthi sizothi silima ngapha sibe sitshala cha kuyezwakala bafaka ukuthi mhlambe ke kwaba ngafuna ukungabafisa ukuthi mhlambe bakuncede utholakala kuziphi inombolo mhlambe
Inamba yami ayikakashintshi, ngisatholakala kule number ethi 073 051 5135. Asiphinde futhi okugcina. u-073 051 5135. Cha kuyezwakala baba. Ngiyabonga kakhulu uma ngingathola nje usizo ngoba phela akusikho kwami ngedwa lokhu okomphakathi, nomphakathi uyasizakala khona lana, uthola izinto ezifresh ezikhiwa manje. Kodwa manje ifiye yami enkulu ukuthi sengizawuphelelwa ngamandla lokhu ngithi ngizama ukulwa nomhlabathi kungenzeki ngalendlela kuleli qophelele ngifisa ukuthi sibe kulo. Kanti ke futhi ke ukufika kwalogandaganda kuyokwabe sekwandisa namathuba omsebenzi phela abantu bathola amathuba omsebenzi eMkhondo. Kakhulu bayothola amathuba manje ngoba bengisho nje ukuthi nganginabantu abawu6 manje sesiqalile sinalabo abawu2 sesibathathu. Sekungenzeka ukuthi mhlawumbe nangafika ugandaganda sikwazi ukulima kube kukhudlwana Kuyoshona lezansi. siyoshona lezansi ayanda nje lamathuba siyakhona ukudla. Cha kuyezwakala bafuna ukuthi asikufisela inhlanhla sophinde futhi sibonane futhi ngokuzayo. Okay, ngiyabonga kakhulu, ngibonga kakhulu nje nokuthi usivakashele uzothola ukuthi ngabe yini esingakudinga. Siyabonga baba. Okay, siyabonga.